Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review. Sizokhuluma ngoMpilo nhle. Indodakazi ngamakhumalo, indodakazi ngamakhumalo. Hayi, musana ukudlala ngoMpilo. Umpilo phela abamnikezanga isikhathi esiningi kule TV show yabo yezingane zesithembu. Kahle kahle makuza i-TV show njengalena nje sesibonile ukuthi kuthiwa izingane zesithembu, kunama expectations abantu. Ngiyazi ukuthi abantu mhlawumbe bebelindele ukuthi kuzovela ukuthi ukuba kule family enjena kubathintaphi, ama-advantages akhona, ama-disadvantages khona, izinto eziningi njengale ncwadi engangayifunda nje ibhalwe omunye umntwana owakhulela kumndeni oyisithembu. Yeyi, yona-ke ngizonikhulumela ngaleyo ncwadi kusasa, asidlule kule ncwadi ngiqhubeke noMpilo. So uMpilo uma izovela la kwingane zesithembu, sitholile nje ukuthi use-university, sathola nokuthi-ke ubezama ukuthi emhlanganise nje nobhuti ongathi ungamhlekisa, ngazi ukuthi yaphelela leyo. Emva kwalokho basiqina ngompumelelo nangotirelo nangovuyo. Bahlala-ke manje ngempumelelo saze sahlala 20 minutes kubangwa i-front seat. Enze njani-ke uMpilo uma ikhamera ibingamlandeli? Ngoba phela ikhamera ayimlandelanga uMpilo, besilokhu nje silandela imoto nompumelelo notirelo novuyokazi. Awu, saze sagcina sesithole nobaba omncane. Yena ubaba omncane u-right, kodwa ningahambi niyohlupha abafethu, anihlonipheni phela. Mina ngiyacela nifunde inhlonipho ngoba nje ubaba omncane lapha kwi-show asimzwanga ukuthi waphendula wathini, kodwa wafonelwa. Nina-ke ziphatheni kahle please, ngiyanicela. So ngicela nje nixolele uMpilo, sithemba ukuthi ku-season 2 mhlambe sesiyothola-ke i-update ephelele ukuthi uMpilo wenzani, kwenzakalani kweyakhe impilo, mhlampe-ke naye beveze okuningi. Ngisho uSne nje akakhulumanga kakhulu, kodwa ngihappy mina ukubona uSne ehlukile. USne ohlukile ukunalo esesimbona kuThando Nes'thembu, uyabo. Ngoba njalo mayevela kuThando Nes'thembu behlezi kuzovela uSne kuvela inkinga, uSne kuvela inkinga. So ngiyathanda nje leli page elisha laSne noMpilo, bafisela izinto ezinhle. Bonke abantwana sibafisela izinto ezinhle, ukuthi phela lokho okuvele sisabuka i-TV show okufana ukuthi sizokugxeka, esikuncomayo siyancoma. Iphelele kanjalo-ke le ndaba bazalwane, usana ukudlala ngoMpilo nithi bekungekho storyline. Kahle kahle bonke nje bancishiwe ithuba, salandela isithembu sikampumelelo, or isithembu somjolo, or isithembu seyintombi. Okwami-ke ngiyabonga i-support, angiqedi. Bye bye.